Ngibingelele-ke babukele emakhaya, ngibingelela phasi kohlelo lwethu umgwazelo. Babukele emakhaya ngibingelela yona-ke ingwenya edla ezinye iy'ngwenya. Babukele emakhaya namhlanje-ke sisaphindela khona-ke kubo kalo mfowethu lo abamthathele iskuta namateki akhe. Babukeli-ke namhlanje-ke sicabanga ukuthi senze ngenye indlela ngoba umfowethu uyahluleka ukuyibamba mase kumele simsize. Kodwa-ke babukela ake sinikeleni khona-ke nani niyazi angile ngamaningi. Anginawo amaningi kodwa-ke babukeli before singene nohlelweni namhlanje bengicela-ke ningakhohlwa-ke bafethu ukusubscribe nje nokulike. Ngiyabonga. Awe Tota, khamba kanjani? Right? Madoda khamba kanjani? Hayi si right. Yini wabaleka manje? Ngibaleki madoda ukuthi bengithi ngiqedile ngani manje ngiyaxaka futhi manje izongihlasela ukuthi kanti Yini manje ulibele? Ngifunani kangaka? We baba, lalela. Hawu. Okay. Lalela-ke inje into. Siphi isikuta? Isikuta mfowethu. Hayi, awume mfowethu wancane before nje ngikhulume ngezekuta nawe musu lokhu usondela kumina ndoda. Ngampela ningifunani madoda? Ufuna ukushaya namhlanje-ke siyakutshela straight. Akusho ukuthi ngoba nakho bafethu ngawabizanga amaphoyisa sekufanele ukuthi hayi bafethu angenze iphutha amaphoyisa ngangawabiza kahle kahle bafethu kufanele ngibiza amaphoyisa. Ngobani? Ayikho ngasonke isikhathi nangihlasela. Cha, ukukuhlasela lokho. Ukukuhlasela ngabe sifika la sekushaya. Ukuhlasela. Futhi enye into engimaza aningqongqothi beniqhuma senithele kanje namakamera obheka. Ima kumele siqonqozephi? Kumele sinqonqozephi? Musuke usukela wena. Akwenziwa nje bafethu. Musuke usukela. Hawu uyasukela wena. Ngizongithwebula ngamakhamera. Mfethu amakhamera oqala 1. Amakhamera yakhokhelwa lento le. Anikwazi ukuthi nivele niqhamuka nizoshutha umuntu. Ngicela kuba kubani ipermission ngoba ngisho eyithombeni iyacela ipermission. Nicele kubani njengoba nizongiveza ngamakhamera. Hayi efethu. Uzolimala-ke namhlanje. Yabo vele size ngokuthi nje sifuna ukukuthela induku namhlanje. Sikhathele wena silibele seyiswa wena. Ima-ke phethu. Lalela-ke. Ngilalele phela. Ngilalele-ke ngilalele. Nangalesa sikhathi wafika ekhaya wangilalelisa namanje uyangilalelisa. Mina fanele ngilokho ngilalela wena. Lalela. Fanele mina ngilokho ngilalela wena. Ngilalele phela. Yini ungafuni ungilalela? Fanele mina ngilokho ngilalela wena. Ufika nje igceke lonke anizogcwala ngamakhamera. Bathini abantu? Ngilalele phela. Na last time babebabaza omakhelwane imanje futhi yini? Hayi bafethu msawungidlala ngabo bafethu. Buwa manje ngiyawasha manje sengiyekile ukuwasha nazi igora zangivimba phela. Na ubhizi nalamakhamera akho uzongibuza ngimbuza. Manje-ke imali. So isotha kanjani lento ubhizi libele uhlehlela? Anizongihlasela madoda nivele ngifika nje nizongihlasela. Why ningihlasela? Yabo ukukuhlasela. Enye into kumele ngabe sikuthela induku ube siyakuhlasela. Kodwa manje asikuhlasela. Nina bafethu Awusondele mfethu, awusondele. Awusondele. Awuze bafo. Kumele ngapha baba. Baba. Ngeke ukubone lo ke. Nami baba. Wena phathwa yini manje wangibamba yini kwenze njani manje? Yini? Cha indlela ngazuthi yakwenze njani? Hayi ke bafethu yini kwenze njani? Ngazuthi yakoloza. Hawu manje njengoba manje uzokhomba ngomuntu manje ekhaya. Uzokhomba ngomuntu ekhaya. Uzokhomba ngomuntu ekhaya. Hayi uzongenzani? Uzongenzani awuthamba? Zongenze lutho awuzongenza fakho. We baba. Uzokhomba ngomuntu ekhaya. Tetele Ngona futhi ubede isikora sakho. Lalela baba. Imama, masibuka ngokwakho. Lento yenza i-right njengoba ngiyawasha la. Sefana ngiyeke ukuwasha. Ngizo attenda nefana ngiyeke ukuwasha. Ima phela yini ungafuni ukusethi? Okay, sizwe ukuthi sithini. Sizwe phela ukuthi sithini. Yini manje? Leyo nto teni susende lezo zinto lapho. Ngeke ukubone. Hamba umsusa khona uzobona. Susande lezo zinto. Amdedele mfethu, amdedele. Hamba umsusa khona uzobona. Hamba nangu. Lalela phumani. Msuse phela. Nangu msuse phela. Msuse khona uzobona. Manje bafuthu angikwazi. Ucathi silo mfana omncane kade umchaphaza la. Ungazosijwayela kabi. Manje bafuthu yaze igora lesejwamile phumani. Lalela. Imali. Ayikho into engizoyilalela. Uyathanda ukuthi isikhathi ungilalelisa. Angena ubafo wakho mina. Angena ubafo wakho. Lalela. Hayi. Sageka. Awungizwe kahle. Angena ubafo wakho mina.
angazi ukuthi why ngaso sonke isikhathi ufina izongihukumeza la ngihlukumeza phela nina yazi into ima-ke wo yazi ima wo uphumula mfethu uthi usathi uhleli kini thusha abantu namakhamera awusafathi uyeke manje into yenza awu-athende nabantu ngizwe-ke phela bafo ngizwe phela hayi kabi ima-ke wo relaxa phela yehlisa umoya phela ungidlalela ukuthi ngize ngani lalela-ke bafo uze ngani okay bafo la size on behalf of lo mfethu lo besize ngayo yena muphi yena akasekho ngoba manje ima phela yini into engizoyenza yini ungafuni ukuma akasekho futhi ukhona yena uphi pho mina phela ngimbona angibona inkinga meke ngafika naye ngithi ngizoxabana ufanele phela eza ngithi umnikazi wendaba awuyena osingayi manje nimshede nina akuzozana manje into engixakayo ilokhu njani isithuthuthi asisekho la isithuthuthi asisekho awume before sifike lokuthi isithuthuthi asisekho yena uphi umfowethu ukhona umfethu phela lalela le ndaba yaqala kuthina naye manje njengoba sekuqhamuka wena wawulungile ngalesa sikhathi last time unanifike naye manje mase kuqhamuka nina ninodwa mina ngizothemba kanjani ngoba vele nje niyigebengu futhi waqonda nengubo ezimnyama niyigebengu futhi imakhe makuwukuthi ngifika naye mase kuwukuthi isithuthuthi awusasikhipi sokwenze njani fanele ufike naye ngoba umnikazi wendaba uyena osingaye awukwazi ukuthi ungafika uwena umuntu ungamphethe kuyena umuntu wendaba angeke ngikwazi ukuthi ngidedele isithuthuthi umuntu ungamphethe ngizobona nje igoli nigebengu futhi mina bafo nama-scam nje futhi ngicela uyomlanda lapha emotweni nawe asethi uyomlanda ngeke nje ngidedele nje lento engekho baba cela uyomlanda mfethu lapha emotweni yema ngiyomlanda ya somlanda sikhuluma into ezwakalayo yabo mfethu lalela la asifuni usenze ilima ngoba nalo mfethu njengoba siyomlanda manje manje wena ubona ukuthi singenza into yobugebengu yini-ke le nenze kanje samsiphi size ngaso ima mfethu ima awehlisa umoya baba amateki baba hey kanti theni yini esikhulumile angithi ngitheni awukhulume naye impela webafu uzobiza abantu ukuthi uyakhuluma futhi ukhulumelani uma ukwazi ukuyilwela ngoba ubiza abantu webafu kancane sicela usikhiphele amateki before nje siqale uzoyithola yonke sikhiphele phela amateki mase siyaqhubeka nenkulumo sicela aqale kuphume wona njengoba naseqaleni ngangivele ngithe ngizokunikeza ngalo mlomo wakho omkhulu angithi-ke namanje ufuna ukuthi ngenze into ezokwenza ukuthi ngingalitholi usizo sizokhulumisana mangabe uze ngoba ubuhlaza phela uzosuke yonke into ungayitholi webaba cela usilandele amateki nawe musungikhomba wena cha phela manje uma usungikhomba manje wena ukhomba mina wena baba awumyeke ungamlamuli awumyeke webaba lalela baba kanti kwenzakalani ngawo no amateki akho njengoba ngisho ngithi uzowathola okay sicela usikhiphele amateki manje awahlangana sicela usikhiphele amateki hayi awahlangana amateki yes uzowathola amateki khipha amateki phela yebo phela uzowathola kodwa-ke mfethu kodwa oyenzayo angifuni ukuthi uyenze ukuthi ungangkhomba angithi njengoba ungikhomba ufuna nami nginyukele umoya siphathe kahle lalela njengoba lalela awenze njalo baba ngizokwenza lokho ake umancane ngibuze wena njengoba lo muzi ugijinywa amakhamera uzowugeza ngani lalela awuqala ulethe amateki sokuxoxa lokho emva kwamateki nazo-ke angilambi mina bona amateki akho usize akekho othe uyalamba wena ngikhuluma wena akekho othe uyalamba usize omncane lo yini unakudla icathu azosabuyela emuva mana because uyakhuluma ngoba manje unomlomo nesipephethu manje uthi lo mfethu lo mlethela ayamuzi uthini ngiyazama ukwehla iyakhuluma lento le ngibe ngizama ukuzehlisa ngiyawakhipha amateki ukhulumela awuzongizela ngiyaxolisa kantini inkinga yakho wena ngikhuluma kahle nawe ngisakubuza nangethi uyaxolisa nje kanti ufuna zathini ngine radio ukukhuluma ufikile wena la wafica mina la ekhaya
uthi uza negora kusho lutho lokho awumeke ulalele kancane ngisakhuluma naye wendoda ngisabuza leyo ukuthi njengoba usufika namakhamera kugcwele amakhamera la leyo nto uzoyigeza ngani kumakhelwane kwaphela nakho nje manje nala stwiki nafika awumesiqale la sithi usungibamba ubone ngoba kwaqala la ngoba bazabantu uzoyigeza ngani yonke usijwayela wena ngiyasizwe ungawathatha wendoda yini ufune wena ukuthi silibele sisizwa ngawo Mana-ke njengoba mina wena wangimise emgaqweni ngihamba nomuntu engithi ngakhumuzi naye wena wakhetha ukungikhumbisa icathulo ngihambe ngeenyawo isithunzi sami uzosigeza kwasekuphela isikhathi ngizamlalela kwasekuphela isikhathi ngizama ukuthi imali yakini ngayiletha yonke njengoba injalo Okay, kwasekuphela isikhathi imali emva baba, kwalokho ngithi kwaphela isikhathi ngikhuluma nawe ngithi awuphenduli ngiyakutshela ngithi mina efethi i-oledi wonile la awuyibambe uchaza ukuthi Wendoda. ulimaza imoto e-oledi ingcinga awuyibambe ngikhuluma nawe asekho lapho sizokhulumisana ima lento oyikhulumayo istory esidala ya istory sesize ngaso-ke manje sifuna isikuta isikoti ya hayi mfethu isikuti uzosithola nini ngisifuna namhlanje mina yabona-ke ima lalela sifunwa yimini isikuta lungile yebo uzosithola isikuta Okay. mfethu wes uzosithola yeyi khuluma nami Kodwa-ke ungakhulumi manje-ke naye into-ke Hawu. engifuna ukuthi wena ngikuchasele yona le nto yakho yokuthi uzofika namakhamera la ekhaya ukhombisa ukuthi uyangeyisa lo muzi awuhloniphi yayizwa Kanjani? umuzwa awabantu abadala la ekhaya uma ngingathi njengamanje hlaba inkukhu or hlaba imbuzi ugeze yonke lento ungathini ngoba phela isinyama uma kufika igebengu ey'fake into ezimnyama isinyama lesi uyakhula lo ungathini uyagula lo muntu awuyagula ngampela kanti kwenzakalani manje-ke umlomo usunqunye inkukhu usuthule Kanjani? awusangiphenduli kanjani angithi uyangizwa Hey, baba. ngiyakuzwa nje Hey, baba. ngiyakuzwa nje ngicela Hey. ukhulume nobhuti Hey. hayi nami nobhuti Hey, wayekuphi wayekuphi kanjani wayekuphi Kanjani? mfethu lo isiqala nto wayekhona njengoba usuthi manje angikhulume nobhuti kusho ukuthi awumeke oqala awumeke uthe lezi goro uyithole kanjani ngicela wehlise umuntu lezi goro khona umubhalile kusho ukuthi nami fake ngihambeke ngiyobhala la kubhala khona Bhuti, ngibuye bengicela- nezami igoro ezongimela ngoba wena sengathi uthatha amasayidi wena Alikho Uya isayidi ngokuthi ubani engilithathayo. okubhalele. Ayikho Unjalo isayidi wena. engilithathayo. Uya ngokuthi ubani okubhalele cha. uthatha amasayidi Ayi, nami lalela, baba. nami afanele ngiyofuna ezami-ke igora hayi ayikho inkinga zibuye-ke Okay. siboneke Inkinga la esibhekane- sizongqubuzana webaba inkinga la sibhekane nayo khona Ehe. kuwukuthi ibuya nini ibhayiki kamfowethu angithi lapho bengiseza lapha ngithi njengamanje uzongikhomba ngomuno uyangena la futhi uyithathela wena icathulo why uyithathela icathulo indaba noma mhlambe ima yindaba mina ima ungangicelanga usukhuluma lo ngoba mhlambe ubona umfethu mhlambe uyitshela uzokulekelela yini Sokubanqa naye ngenduku. fanele naye asizwe istori hayi akho story uhlangana nabi nestori yena emfethu athi amlalela wena Wayengekho. wayengekho wayekhona uphile emhlabeni angithi. Wayekhona, wawukhona. Lalela-ke, imalalelanga mfowethu Wa- Imlalela- wawukhona. awumeke Hey, awumeke mfowethu, uyakhuluma. awumeke uthe bakubiza ubani konje ingwenya awumeke ngwenyake usho ukuthi wena 24/7 uhlezi uhambe nalabantu labahlezi bekugadile 247 ayikho into enjalo Hayi, mawulala mina wena, ngiyela lalela wena ama uyolala ithekeni uyolala naye uhlezi uhamba nalabantu yebo mfethu mfethu ungaphakami ngona kusahamba negora mina mfethu lalela ngingathi mina bahambe baye emotweni ngisale ngedwa ngikubonisa ukuthi mina nginsizwa uzongibonisa ukuthi Ehe. uyinsizwa la ekhaya Ngiyahalela ubandi La ekhaya. ngoba ndifika ndazini okay kodwa kuphela ndiyahalela ukwazi ndiyahalela ukumamela okay mfethu ngicela siqede la sobuya kuwena hayi awunankinga hayi akhuleka bafo khuleka bafo ngizoyilungisa lento le abazuba inkinga laba ngizoyilungisa uthi manje ngikhuluma kahle nalaba bazongithatha ngale ngqondo yabo obheke nje umuzi ukababa ukuthi usugcwele amakhamera negora uyabo lo mfethu lo uzosilethela manje igora ngibuzayo ngithi mina makunikeza lezi zinto zakho zonke uzogeza ngani umuzi lo lo muzi uzogeza wababakho ngani unaso islip salamateko Uzogeza ngalo, unaso islip salesi skuta lesi ungangibuzi ke lipho wena ngikubuza ngomuzi lo ungakawuhlazayo njengoba Ngiyafuna izinto zami labantu phela mina la- labantu ngiyafuna izinto zami. lalela uyazi ukuthi sibhamu emzini womuntu ukuthi siyicala njengoba bengena behlomile funakala ukuthi lapho ugeza umuzi uzogezwa ngani xolo baba musa ukukhuluma imaka baba ungancane kakhulu yebo phone lo kuthethwa ngayo
Yeah, ba. if ube kunendlela njengoba bebefikile kuqala ndivile Yeah, uba baba. bebefikile ibifuna uba wena wazile uba uthethe naye uzame ungibonisa pha napha kodwa ndifike ndakubuza wathi nasefowunini akafumaneki if wena butsho kanjalo nakubo ingadibende le nto sizame thina ukumfumana abe khona nala ekhaya if ubufumaneka njani sizame uba simfumane apha afumaneka khona ingade ibe yinto Eyi wabeka baba, hayi wabeka. injalo Hayi. nangoku ifuna uba Hayi, uphinde bafo, uzame ngiyakuzwa, ukubadelela baba. nje uba Nami bafo indawo. ngiyazama. Yabo thetha njengendoda-ke, hayi njengenkwenkwe. Thetha njengendoda, hayi ngena. Hayi. Ngiyakuzwa-ke webafo ngiyakuzwa lokho ubeka kahle impela nami futhi ngiyawehlisa umoya angithi yabo angisalwi njengamanje kodwa bese ngimbuza ukuthi if njengoba bengena bephethe ibhamu namathushi uzobe umuzi sewugeza ngani ngoba phela umuzi wamadlozi lesikholelwe emadlozini uzobe sewugeza ngani ibhamu zigcwele umuzi Mamela baba, Yeah. inkinga ngumfowenu. Yeah. Ubona behloma nje, inkinga ngumfowenu. If kufumaneka yena ngeba bathetha naye, abathethi nawe. Kodwa uba bekuthiwe ukhona, ngeba kuthetha into engcono. hayi ngiyakuzwa Le nto ke hayi ngoku bafo ibenza babe ngiyakuzwa. nolaka. Lungile Ngoba yamfethu bayenzi imali lokho. uthi uyakhuluma ngoba uyangibona Bafo, uwehlisile lalela-ke. Yebo, Bafo, sicela nje isinto sikhathe short. yeah Into esicela isithuthuthu kuphela. hayi kulungile bafowethu isithuthuthu akuhluphi kakhulu lokho Yebo. nizosithola bafowethu Manje, nizosithola namhlanje. isithuthuthu yes khona namhlanje kodwa-ke njengoba nani nibona ukuthi okwamanje asikho la isithuthuthu Sikuphi baba? angeke ukuthi mhlawumbe ngigoloza naso Ehhe. asikho la kwamanje isithuthuthu njengoba sasikhulumile ekuqaleni sakhuluma ngokuthi ubafo akangikhokhele imali yami nagcina nilwile ngibe sengidecide ukuthi ngisithathe ngisifake emgwaqeni ngisinikeze umuntu Hayibo. kubuye imali Hayibo. yayizwa-ke le nto kubuye imali Yayizwa le nto eshoyo, imali ye-oledi njengoba imoto ibihleli Sivumelanile mina naye Bese emva ngalokho. kwalokho Imake ngiyasebenzisa. mfethu, Sivumelanile lalela-ke, thina lalela. ngalokho. Imake, ya uyabona, yabo manje. yebo mfowethu Ngeke ngilibele ngikhuluma nawe kaningi manje. Into esoyenza, baba, cela uhambe lapha kini uyothatha i-case izinto zesithuthuthu zonke. Mase sisuka la siyovula i-case e-police station. Mase siqeda ukuvula i-case, isithuthuthu sakho sitshontshiwe. Siyamthatha, siyambopha same time. lalela mfowethu isidingo Cha, salokho ima, asikho. ngoba manje uthethe ngiyasho usile nje wena. ngithi sikhona isithuthuthu Ima, manje sizosithola nini? Sisidinga manje. nizosithola namhlanje ngiyasho nje Nini? nizosithola namhlanje Yimi, isithuthuthu sicela ukuthi-ke Hayi, lalela-ke, namhlanje. lalela mfethu. Makuwukuthi yabo manje siyovula i-case ukuthi isithuthuthu sithola nini. Yabo masingalalanga kalomfethu namhlanje ya kusasa into esizoyenza siyovula i-case. ya Siyabuya la sikufaka ozankosi mina ngiyokujikijela khona ekhulukuthu. isithuthuthu mfowethu Lapho usuboshela i-theft. And futhi wena kahle hijacking azoyivula i-case. uzobona Ngoba manje uthethe usile, yabo. musumbiza ngesigila mkhulu Hey baba, ngiyaxolisa kodwa isona uyamuzwa lo muntu wakho uthi uthini bafo. uyamuzwa lo muntu Bafo, wakho ayisekho into esizoyikhuluma nawe. Bafo. Manje isithuthuthu sobuya nini kumfethu? namhlanje lokho Isikhathi. isikhathi njamanje uthi asikho kumina mfowethu njamanje ngisibambisele mfowethu lo njamanje yabo kodwa nje sona sobuya mfowethu ngizosibuyisa isithuthuthu ngoba vele wena mfowethu ivele Namhlanje. lokho Wemfethu. Lalela la. Ngeze mina lalela. vele le mali sibuyile ngesikhathi imoto ehleli Cela uzwe la. Yabo manje isikhathi seni. Singbo. Kuyoshaya o6. Ngo8 ngizobuya mina ngizosilanda isithuthuthu samfowethu. hayi sizobuya isithuthuthu mfethu asikho isidingo mfethu Noma yazini singalibele sithi ngo8. Sicela usinika amanamba alo mfethu ohamba ngesithuthuthu siyosilanda kuyena la ekhona. yebo Manje mfowethu ngisazama ukubhekela inamba yalo mfowethu lo niyangibona ngithi ngikhuluma kahle angisazi Okay. Hayi ayikho inkinga baba. ya Yobe, Thina yobe, sesidinga manje isithuthuthu. ayidlishiye Indaba ukuthi silinda hayi akukuthi yobo ngoba manje uletha abantu ekhaya yabo fuze ngabe uyathula ngoba ngathi futhi masihlangane emgwaqeni uzongibuka kanjani uzowathatha apha amehlo ukuthi ungibuke ngoba ubona la ekhaya okunye wesibili uzolatha abantu bazongena nebhamu la ekhaya uzowacosha amehlo ukuthi akubuke. Musu Lalela. umkhulumele. Webaba.
Awunginike mfethu, awunginike. Lalela. Angithi nje ngisafuna inamba Alright, okay. Hawu. Nina igora nibonisebenze kanjani nina kana? Hawu. Benisebenze nje ngenye indlela. Adobe kumele sithi ukuthi kuyohlangana nontanga yakhe lapha. athola abanye abangangani Yeah. ingangani Kanje noma mhlambe sike simiyeke noma si-report icase ishaye Manje awume. athi ukuhlala nje noma kancane Inamba ekamfowethu ayikhona la inamba ayalo mfowethu lo ngisebenzela but angikwazi ukuyimisa manje bagcole la camera akho mfowethu. ngicela unginike inamba mfethu. Ngeke ngikwazi ukubiza inamba kugcola ama camera akho wafunda bona kanti anazi ukuthi ama number plate ziyafihlwa lezi zinto nama camera awuzishi inamba zabantu aniyazi lonto le angikwazi ukuyisha inamba mfethu in front of ama camera. Buka na ama camera Alright mfethu, lalela. Inamba yomuntu. Lalela ke mfethu. Hawu. Iphi ayikho ilokhunjana wakho lapho. isemotweni Okay. Yazi asenzeni kanjani Yeah. mfethu? Sicela usifakele la. Oh ayilungile ngayifaka lapho mfethu. Inamba. Yabo. And lalela la mfethu asidlali this time. Yabona makukuthi lesi scooter silali kulo mfethu namhlanje. Soze uzombona okwabona usawona. Alright mfethu ngithemba ukuthi ke Hayi ngicathi iyona le. Hayi scooter mfethu sikhona siyaphila futhi siyasebenza. Ukubuyisela iscooter sakho because manje into engayifuni mfethu uthi njengamanje ngisakhulile kancane sengena labantu. Njengamanje ngiyawasha sengena labantu. lalela ke mfethu. Sengikhathele Imake nami wo. labantu. Cela umfonele. Mfethu, ngicela umfonele. Ngikabani ethanda. Umtshele ukuthi no WhatsApp umtshele ukuthi bazeza abantu abanikazi besithuthuthi bazosilanda manje. Ngizokwenza lokho akulungile ngizokwenza lokho. Okay, asambeni khona ubufakazi asambe. Lalela. Okay mfethu. Iqhabe kuhamba kanjani mfethu lapho? Ngithi mina njengoba uyazi indaba yaleso sithuthu leso qhawe so akunomuntu la mfethu ngihlaselwe labantu laba igora lezi zinto lezi ngiyakutshela ngazo mfethu ngike story esingakutshela ngazo so manje ngiyacela ukuthi mfethu leso sithuthu leso mfethu usilethe la mfethu usibuyise uma ukuthi kanjani bazokufonela bona mfethu Sosilanda manje la ekhona. abathi bosilanda la khona mfethu ngiyacela lapho futhi nibone ukuthi nizohlangana lapho mfethu nihlangana ndawana maphi ubanikeze besithuthu mfethu angifuni ukuthi into ngihlanganisa nalabantu laba bananesidina nje futhi uzobabona somupha nemali yeteksi somupha imali yeteksi yokugibela yabona ko ngizosuke kwathatha lo makhuluma futhi lungile mfethu ngiyacela ubanikeze sala umuntu akaphumule umuntu yibo ngithathele manje ngithathelwa yini Khuluma kakhulu wena. hawu ngizosekhaya njalo uthathelwa yigora yini kana Sambe. Yeah. Ngibonani mina usamukelo futhi ngicela ukuthi ngibonge ngokuthi so far so good sesikutholile okokuqala osekusele njengamanje ngithethe ukuthi siyolanda iscooter njengamanje kahle kahle sisendleleni siyolanda sona hey sitolo gijima buyi ngicela ukuthi ngibonge kakhulu bafethu ngiyabonga